Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela kubangcwele. Ngiyadumisa abalaleli. Kwelihle igama lomfelo uJesu. Elihle libizwa la Jesu. Haleluya bangcwele. Amen. Igama lami kunjabulo bazalwane. Tsola injabulo. WakaSibisi haleluya. WakaSibisi. Owafunywana naye. Alafuwana le. Ayibonge inkosi. Amen. Ngcwele bangcwele emhlabeni nakule Etsi insuku. mbina thoko matsatsi. Ukuthi bangcwele kungumusa. Ke mohau. Ukuba ngisamile bazalwane. Musa yemi baina. Kungumusa kusona ikhwepha zami. Mohau sina matla. Kodwa umusa kaNkuluNkulu. Mohau. Ngimbonile ke bangcwele. Umboni baina. Uyaqhubeka bangcwele ungithwele Tswela uJesu. pele o mogwetsi. Uyisithandwa somphefumulo wami. Morati wa pelo ya hao. Ayibonge inkosi bazalwane. Amen. Sesifakaze kaningi bantwana Se re bakaNkuluNkulu. pakile hangata bana ba Kodwa Modimo. bangcwele kule insuku lezi bangcwele Empa matsatsi sishoda a- nangey'thelo mfundisi wami. Short- Sesifakazile babumboma. Se re pakile. Kodwa iy'thelo bangcwele azimvezi uKristu Ditholwana Jesu. ha hlahise Le insuku bangcwele kusemkhulekweni wami. Matsatsing a ho thapelo Uthi baba ya hao. sengifakazile. Hore ntate se Kodwa bangcwele uhambo lami. Empa le se- Aluvezi ukuthi ngidlula umntwana kanjani. Hlahiso o fetile ngwana. Sengikhulumile kaninginingi. Sa boletse hantle. Akangavela uJesu. Ha ka hlahe Jesu. Ley'nsuku bangcwele kusemkhuleko wami Matsatsing a ho thapelo ya ukuthi baba hao. la ngidlule khona Hore ntate me ave fetile. nomugqa bangcwele Ha o be teng ukuthi ngidlule umntwana kaNkulunkulu omphethe amandla bazalwane ngiyakholwa bangcwele yebo bangcwele ngiyinsizwa bazalwane ngiyakholwa bangcwele Jesu bangcwele ubambe nje isimilo sensizwa cha bangcwele uJesu sibambile isimilo sensizwa ngiyakholwa bangcwele ngisaba yena yethu Jesu kule insuku bangcwele nje ngihlushwa mamzibula ngumdabethe ngitheliwe esasuhlabela njalo bangcwele kusande school ngingaqondi kwakumbonga umbiso njalo bangoma siqala usande school wayehlisa ngathi saphela umlomo wami ukhulumani bangcwele sikubala bakumbonga zandla zami uthathani mehlo angibukani inhliziyo yami yini enodinza ngayo bangcwele ngoba ngcwele sesiyakholwa kodwa bangcwele ulimi lethu singabazalwane sinjani bangcwele ulimi lethu bangcwele ukuthi baba sokanisho ulimi lami mangabona bangcwele sebefikile bazalwane uthi uma badlala bangcwele kwenye indawo bangcwele uNkulunkulu emmisile uthi bangcwele uJesu uyabadonsa bangcwele bayeza singofakazi siyabona mfundisi ukuthi ungabayeza phakathi kwethu singawadungi bangcwele lamanzi siwafice bangcwele emahle emtoti awangadungwa yithi bazalwane so bangcwele egcwele enhliziyweni yami uthi bawo yakha kimi angibe nomhlobo omuhle kuJesu wami bazalwane lensuku bangcwele esifakaze kakhulu kodwa kumkhuleko wami bazalwane uthi bangcwele lapha engidlule khona bazalwane akusala umako bazalwane ungasali umsindo kodwa bangcwele kusala umako uthi ngidlule umntwana kaNkulunkulu ngiyamthanda bangcwele uJesu selokhu ngayinikela kuye ngaze ngibone ukuthi engijabulisa ungithwele bangcwele bathi iminyaka ayibalwa kodwa bangcwele bangibheke emuva ngithi awubaba ngiyabonga ukungilonda bangcwele ngoba bazoneke ilondiwe esandleni esinamandla ilondiwe bangcwele ngiphila ngoJesu bazalwane ngingoba ngaye ngimi ngaye bazalwane ugcwele enhliziyweni yami ukumbonga uJesu insuku zokugcina bangcwele ukuthi saqaphoke bazalwane asho mdala amakhoza athi ma uyigusha yiba yigusha ma uyiphoko yiba yiphoko aliphela olithini ungaqondakali caca mhlobo wami nami nginqumile bangcwele caca bazalwane akusangemazi ukuhlekwa bazalwane ngahlekwa bangcwele high school ngaphuma high school ngahleka abantu engisebenza nabo ukuthi ngathi asithi mntakababa la manje kodwa bangcwele uJesu wami uyiphethe ngesineke impilo yami uyiphethe bazalwane anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla malifikile empilweni yensizwa ibambe bangcwele impilo yensizwa ngiyakholwa bangcwele dumisa uJesu.